Usayitsheni uMasemola uthi khathi bebuya esibhedlela umama kaZandi wafika endlini wathinta isigqoko esashiywa abasolwa. UMakhumalo isigqoko lesi wasithatha noma wasikhomba nje wathi nasi isigqoko? Wasithatha, wathi besigqoka ama, sathi hayi, sibeke phansi, besigqoka ama-suspect. Did you record that in your statement that Makhumalo had touched the head? No. Why not? Because if it amounted to the tampering with the exhibits. Why you didn't record such crucial information? Were you in your sound and sober senses when you attended the crime scene? Ummeli womsolwa wesihlanu, Advocate Zandile Mshololo, ubuze ukuthi ingabe wazama yini ukugwema ukuthi kungabi bikho muntu othinta indawo yesigameko ukuze bungaphazamiseki ubufakazi obuzoqoqwa kuleli cala, wathi chabo. Now you are at the scene, you had been told or you have been informed that there has been a shooting incident. Did you prevent any crime from further happening at the crime scene? No. Okay. Kube sekufundwa isitatimende senziwa uConstable Mosia, okuwuyena owathatha izithombe endlini yesigameko. Kusasa ke uyena ozobe esephekwa ngemibuzo abameli.